kuthe kwenzeka bebelethe umthetho wabo ilobolo abantu bakaMkhize eMbumbulu ngoba untombazane wami usethola umntwana wakhona. Banginikeza nosuku lokuthi uFebruary 2 ngabalindela ngalungisa yonke into. Bafika bebathathu ehla soba umfana wami ubangelise esangweni bangena. Batheme bengena nje bahlala ke dining room within cabanga ukuthi awuphelanga no 2 minutes zangena lezi insizwa nami ngitshela ukuthi zihamba nabo bayitshela ukuthi ezala ekhaya zakhomba umkhongo omdala sicela imali wabanika i-wallet bakhipha basitshela lapha isikhwama bayibuka bathi incane bakhomba lo munye khipha imali wena wabanikeza isikhwama bayithatha bese bethi isiyaneleke bathe mase bephuma behamba bathi amen sikutholile besikufuna. Mina mangithi ngiyaya ngoba ngibona nazi ibhamsi zikhombile bathi wegogo ungabe usasondela kubi ngiphelele ekitchen njengoba kaMkhize bebehlele e-dining room. Ingaleso sikhathi ke ngesikhathi sebehambile mina bese ngifuna abantwana abazokushayela amaphoyisa bathola umntwana wazi uNjobs wafika ke uNjobs naye kanti naye